Igama ngubhaka isibongo wakanzama bathi ngihambile bathi ngibonile bathi ngisenzile bathi wathi ubhaka udakwe yini ingwele le ebhuqabhuqa imizi abafokazana ngotholo lotho likamentshise thuluza ngihambi nalo ngilifica ensimini xama uxakile kusazoshuba kusangenzeka noma yini ngumafavuke njengedanga abaningi unogwaja ubhajwa ikhulufa wamakhandakhanda ngindlondle namakhanda amabili elisithathu elenkosazana dame lingasho ubusika nehlobo ngqwele engaphuphi inyoni ziphupha amihla namalanga mthombo ogelezayo ungabonakala ukuthi amanzi aqhamuka phi kubonakala lapho ephumela khona zitha zami ziyaxolisa uma sezibona amandla amakhulu asemazulwini ngithanda ngize ngithanda nabangangithandi ngoba nabangithandayo bake bangangithanda kepha ngenxa yamaqiniso nokuma namhlanje sebeyangithanda wena onyanyayo fokofo ngeke ngize ngizwe ngempatha mina gcwala ngakufakela nangu sikisi nangu sikisi wena onyanyayo gcwala ngakufakela ngeke ngikhulume into engayazi mina ngeke ngikhulume into engayazi sebekhala ngeke ngikhulume into engayazi ngo6 nango7 ufuna ukuthinta idaba elikhulu namhlanje abantu kulindwe isinqumo sokuthi lithini kusasa lithini kusasa lika Mkhwanazi lithini kusasa lika Senzo Mchunu lithini kusasa loSibiya lithini kusasa labo bonke abantu abangene kwizinsolo zika Mkhwanazi sengikhona mina ngizokhuluma mina angishayi futhi eceleni umehluko angisebenzi ngetrend ukuthi abantu bafuna ukuzwana noma bathini ngisebenza ngeqiniso into emnandi ngami into engiyishilo isuku izoba njalo nje bese ngithi ke mina ke ngathini mina bathini bona ngeke mina ngiyisho into ukuthiwa ibanga njalo angisebenzi ngomoya ukuthi abantu baya ngakuphi mabeya ngapha nami wa sengiya ngalapha baye ngapha hwa angilawula umoya mina ngilawula umoya mina engathi ngusopolitiki obheka abantu ukuthi bafunani ayi ngalapha ngabheka abantu baye ngapha mina ngiyinkosi emhlabeni mina ngiyindodana kaNkulunkulu emazulwini umsebenzi wami ukulwela umuntu ezithena azaziyo nangazazi umsebenzi wami mina ukukhomba indlela ngiqondisa indlela ime nje ithi impo iye phambili kuthi uqabala yangu ngizwa noma ngizwa wawukuphi mina ngisho ngithi laba basolwa abalapha ya inkantolo izobadedela laba icaleni lasenzomeyiwe kuzothetha laba abantu abanacala namanje ngisamile futhi laba abantu abanacala kodwa noma ibadedela inkantolo kuzoba nzima ukubopha ukheli khumalo kade ngangisho leyo nto mina kade ngisho into mina kuzoba nzima ukubopha ukheli khumalo ngoba umthetho makudedelwa lapho ufuna kuboshwe bona ukheli kodwa ngeke kuze kube lula ngale ndlela engisho ngayo ngoba ngi-understand the spiritual part of it show me ukhe ngibhala ngeke kuze kube lula kodwa laba yana nje abantu abathatha ifole nje badakelwa basetshenzwa kwathiwa ibani lani kodwa futhi uma ngase uzele ukheli khumalo ngomqondo ukuthi wabula lusenzo wrong futhi lapho akho trigger lapha ekuthiwa yadonswa ukheli khumalo wabula lusenzo yila ifike ibe ingxangangxanga khona yabo ngelinye ilanga thina siyokhuluma kunyakaza umhlaba ume uthi nse ngelinye ilanga okwamanje futhi ukuthinta le kaMkhwanazi asimncomeli iqala uMkhwanazi Mkhwanazi uyiphoyisa ngempela ngihlale ngiyisho lento uyileli phoyisa leli eluqonda eliqonde kanje Mkhwanazi ke lo kodwa noma ungaqonda kanjani emhlabeni akwenzeki ukuthi kwi-institution osebenza kuyona bangabi khona abantu abakhala ngawe as a person na uMkhwanazi ngokuqonda kwakhe kunabasebenzi abangaphansi kwakhe abagcina bekhaliswa indlela aqonde ngayo nangendlela bese bekhala abantu bayakunamathisela ukuthi hayi akangifuni mina uhlangene nabaphathi abawobani kunje impilo ke loyo impilo leyo njengoba naye uMkhwanazi eqondile elwa nezigebengu kodwa futhi naye ngeke ayiqede zonke izigebengu phela mangathiwa ziyaphela izigebengu zonke ungaphela umsebenzi wamaphoyisa ngeke iphele nje izigebengu kodwa into ebalekile ukwenza ukuthi abantu baphephe
nokuvikela abantu izingane ezikhulayo ukuthi zingangeni kwizidakamizwa as if we fashion. Yila Africa begudi khona umkhwanazi because lento yophoyisa ubuyise isithunzi ephoyiseni. Ephoyiseni bese siphelile isithunzi sephoyisa. Bese kuqhamuka impahla nje ithi ephoyiseni ibeke la ngoba yazi ukuthi lizosaba ukudubula ngoba lizobuye liyome court. Kodwa umkhwanazi usibuyisile isithunzi samaphoyisa. Amaphoyisa kahle kahle kumele amshayele izandla umkhwanazi. Usibuyisile isithunzi samaphoyisa, not even KwaZulu Natal kuphela, South Africa yonke nje. Mawubona iphoyisa manje awusalithatha ngathi lumngani wakhe iphoyisa. Usibuyisile isithunzi samaphoyisa. Makudlula iveni manje akusafani nasekuqaleni ukuthi kudlula iveni uyihalele ngetshe engathi ungayilandelisa ngetshe. Makudlula iveni usuyazi ukuthi hayi labantu bayahloliswa ngoba mangabe ugadla kubona bazokunyisa. Into ekhona ke leyo. So into agudi ngawo umkhwanazi. Umkhwanazi ukugudi ngoba uyile leader le ekwazi ukumela iqiniso noma kuthiwa nzima kangakanani, and bayashoda abaholi abakwazi ukumela iqiniso eSouth Africa. Abaholi bajabulela ukufika izingane zabo nemndeni yabo nezintombi zabo nabangani babo nokhazini babo. So umuholi ofana nomkhwanazi ubalulekile umholi. Umuntu onesibindi sokuthi athi yabona ke lokhu do or die. Do or die. Uma ngifa angife kodwa ngikhulumile. Into engasho ukuthi ngiyokhuluma. Into ethi ngiyakhuluma manje. Bese kushiyana ukuthi ke manje nake ikhuluma ngobani, ikhuluma ngani, ikhuluma kanjani. That's the thing. So njengamanje mina ngisamile emagameni ami ngenhlanhla mina ngihlehliswa zinyoni. Uma ungazi empilweni ipast yomuntu, impilo yomuntu adlule kuyona, iyamdetermine ukuthi uhlobo luni lomuntu. Noma eseshintshile kuqhamuka umuntu wakudala ethi awusasigudla naye lo, uthola ukuthi wena usagudla usushintshile. Ipast embi iyakwazi ukukulandela. Ipast enhle futhi iyakwazi ukukulandela iyokuvulela izinto. Ingakho kwi previous video yami ngathi mina ipast kasenza umchuno akukho senza umchuno lokho akwathiwa khona ukhwabanisile. Ungabe khona kwaliyonto noma kuthiwa bake wakhwabanisa wafihla, kodwa for the fact ukuthi liyonto akakaze atholwe ama auditors kuthi umchuno udla imali wenza ukuthi ukhwabanisile. Umchuno umuntu okwazi ukuma iqiniso lelo. Mangalifuni iqiniso futhi fusek, mangalifuni fusek ngesizwe ngempatha thina elidwa imizwa mayisikhohlo usukaphi. Shuthi uyilento le othi mawuhlukana nendoda kade kwenzela izinto ezinhle, masuhlukane nayo usukhohliwe ukuthi kwenzeleni okuhle. Usukhohliwe mawuhlukana usukhohliwe ukuthi yini enhle ke yayenza kuwena indoda. Sewuthini manje? Sewuthi vela kayilutho uyisahluleki, kodwa lo muntu wake wazama ukulobola ngemali yokugcina elobola wena. Ufana nendoda uyisize uyitholele umsebenzi, mase utholile umsebenzi ifike emsebenzini ihlangane nabaphathi ngawe kuwena oyitholile umsebenzi. Mawuthi uyakhuluma kuthiwe hayi vele lo akalungi, sewukhohliwe ukuthi uyena okubekela umsebenzi okuwona. Awukhohlwa umuntu okusizile, awukhohlwa iqiniso elidlule, ngoba iqiniso elidlule liyakwazi ukunika umqondo ukuthi lo muntu umuntu onjani. Uma ngabe ungangizwa lapho mfethu ngeke phela sineso small mind. Mina ngisho ukuthi into asolwa ngazo umchuno akazenzanga manje. Ngizile zingidakelwa nje ezinye izinsha kungathi ngithi mina hayi amanga lashiwo umkhwanazi. Angisho lonto mina, bengikuphi mina le ko parliament kwenziwa letho. Angisho ukuthi akazenzanga. Ngithi uma kukuthi umchuno khona into asefike wazenza lezi eshiwo umkhwanazi, siyababaza sithi awu kodwa mchuno sikuthembe kangaka. Yini ekujikile ngabe isihlalo? Yini ekujikile ngabe abaphathi bakho abakuhlobekisayo? Yini ekugcinile ngabe ekujikile ngabe amandla? Hayi ngeke mchuno akufana. Sisho njalo thina. Asisho ukuthi hayi banamanga umchuno akayizanga. Angeke ngenze lonto mina phela ngoniphatha mina. Ngoniphatha mina. So reason why ke manje ngikulo live lo. Njengoba ngiyi live la. Ngikulo live because ngifuna ukuaddressa lento properly. Lega mongameli. Ngifuna ukuaddressa properly.
ukuthi yini into ezokwenzeka. 1, umungameli uCyril Ramaphosa nomqhuno basuka kude. Seke bashokhana ezintweni ezibalulekile. Futhi omqhuno uneqiniso umqhuno useke wayimela la nkunzi yomungameli kushubile. So now isikhathi sokuthi nomungameli akwazi ukumela umqhuno kulezi insolo ezikhona. Futhi even worse njengoba sekuvele kwangena nama political parties ku right makuyi public. Once kwaba nama political data involved, ama political parties also mathuba labo. Umuntu ungena ngoba ebona intuba yokushayina, ebona intuba yokuthi awuthi ngisale sengicapitalize ngalokho, yabona sengifika nami ngithi once kwangena I political parties enye isho ukuthi vele lo political parties isibona intuba yempe kade yayiqalile ungazoyilwa kanjani sebezoyilwa ngomkhwanazi. Thina sine straight talking ke thina. Onyanyawo futhi nje foko. Ama allegations kaMkhwanazi are very serious. Umkhwanazi as a person, that dude is very serious. That timer is very serious and focused. Kodwa uma sekungena abantu abangenayo beshaya bathatha ukhaya bengibuka ngisho igebengu mina engizaziyo mina. Zithi hayi phambili ngomkhwanazi ngibotha kha lesigebengu siyisikelimi. Sifuna umkhwanazi athi hawu angasilandeli lesigebengu siyangisupport. Ubone ngisho ipolitician eyisigebengu ithasifuna nomkhwanazi ubona isidlala umqondo. Ifuna umkhwanazi ayirecognize kanti la kutshela ngisho ngamncoma umkhwanazi la. Uma usuwenza icala uzokulandela. Bastard ke loya. Ngisho ngamncoma undize phezulu, ngisho ngamncoma uhambe ngamabhanoyi, uhamba ucampaign ngamabhanoyi, wenza icala. Umkhwanazi lalela. Ujikele amajita bethamlethela izindaba ngoba efuna ukumngena. Okhosi yini lapha lapha. Yebo wabajikela wathi no ngiyanibona ningizela ngomqondo obugebengu. Ngiyaniveza. Kwatatazela wonke amadoda. So ngithi mina kuwena into ebalekela ukuthi uunderstand ukuthi njengamanje upresident bengabe khuluma inkulumo yakhe yonke nizoyizwa futhi ngoba nisile uma ngeke kuze kuthiwa ngelinye ilanga Mchunu lalela siyaxosha cha mhlawumbe ngamisa isikhashana mhlawumbe ingabe i-commission ekuthiwa i-investigate nalo nto futhi iphelele noma kuthiwa hayi mhlambe siyakumisa isikhashana esincane uphela sishaya around leyo kuthiwa siya expella hayi angicheka ngempela esigodlweni lo daba ngoba ngeke ngene esigodlweni ngizobuza udaba nje cha ngizikhulumela nje mina from my point of view angaze ngene esigodlweni futhi ngithi angifuni ukungena. Let me talk to the public the truth. Seku uminister ukwazile ukumela upresident. You scratch my back, I scratch yours. Scratch yours. Ngisho angandiza ama political parties into abane concern nayo upresident ayithandayo into ebalekile ukuthi angagcini elahlekelwa abantu. So nesinqumo sakhe ufuna bengathi sithi ukuze akwazi ukubamba abantu baqhubeka abantu bekholelwa kwinhlangano kodwa futhi there is no way ukuthi angathi umchunu. There is no way angathi umchunu. No way. Yabo no way. Mina myself umchunu mina as King Bhaka ngiyomlahla Mzwane kwatholakala by the court of law ukuthi unecala. Manje ngeke ngimlahle mina umchunu manje. Kufana nomkhwanazi mina. Ngeke ngimlahle umkhwanazi angilona ixuku mina. Ngeke ngimlahle umkhwanazi manje. Ngoba sengibonile ubuqotho bakhe. Kodwa futhi ngeke mina ngama allegations sengithi hayi umchunu uyaphetha unje ngisama allegations. Kodwa the day I court of law ithi umchunu you are guilty. Go 1 no 2 no 3 no 4 ngothi I fuck off usidlalile ingqondo udlale ngisho inkosi uKing Bhaka usidlalile ingqondo. Mina nazi into engifuna kumkhwanazi mina nazi into engifuna kumkhwanazi. Umkhwanazi mina ngokwami as King Bhaka
ngifise ngathi angabe upresident wale country. Le country. Nali mina iphupho lami lali khona. Umkhwanazi angaba i-candidate yoba president. Sonke singayithemba. Ngoba uyakwazi ukuma. Mayithe ngiyenza. Abu president. Naku umbuzo ke. Lama political parties ayo somathuba. Angaqhubeka yini amsupport umkhwanazi engasavula inhlangano yakhe manje. Ukuthi hayi ke South Africa sengonomele. Angaqhubeka yini amsupport lama political parties. Mana ngutshela. Ngeke azamsupport. Ngeke. Ngoba yindaba angambona njenge threat manje kuwona. Ngeke. Thina boKingBhaka singamsupporta kunjalo. Umkhwanazi manje indlela seyiprove ngayo emhlabeni sekumele abo president. Futhi abo president hayi ngokujoyina amaqembu abantu. Avule lakhe iqembu. Kodwa yena njengendoda eqotho leso sinqumo ngeke alala avuka sithathe. Ngeke alala avuka sithathe. Ngoba akekho desperate. Yena uconcern ngabantu. Angaphushwa abantu bamphushe sometimes baze bamenzele kuyima eyibone sengaphakathi naye. Kodwa mangathiwa le yankunzi iba president, mina myself ngasho ukuthi hayike usezokwazi ukuyilawula kahle. Uma esasebenza ngaphansi uyohlala ecindezelwa. Nawe futhi into yokusiza ukuqala ibhizinisi lakho lapha ekhaya. Mawusasebenza ngaphansi komlungu uyobucindezela emsebenzini nje. Mawusasebenza uhlale ikushaya imithetho yenkampani. Uhlale ikushaya iconstitution yeqembu. Uhlale ikushaya imithetho institution. Thola uyafisa ukusebenza but ubanjiwe. Kodwa once kwauwe o in charge, you call the shots. Umbuzo wami uthi kusasa umkhwanazi bengamemezela ukuthi South Africa sebengiphushile ukuthi angibe neqembu sengaba kulona lama political parties athi mkhanazi we believe kuwena azoqhubeka yini asho. Ngeke sasho. Kodwa uma uthi alibheka lelizwe leli lifuna indoda enesibindi njengomkhwanazi. Mawubheka izwe ke manje. Isidlulile level umkhwanazi ukuthi angasave under abantu abathila abanye baba corrupt. Seyidlulile lo level le. Seyifuna kube uye iSouth Africa ngoba iSouth Africa umkhwanazi hlaba nibonanga nini akasupportwa yile akasupportwa KZN. Support iSouth Africa yonke even nangaphandle bayamsupport. Mina into engiyifisayo ukuthi ngelinye ilanga thi umkhwanazi usevula iqembu lakhe so president mase sibona abantu lobuxoki babo ngoba amaqoka abantu ama politicians ayobaleka ube ngathi ngeke uyizi politicians ithi awu sawina usevula iqembu umkhwanazi value he is a true leader bafethu abantu abamvoteleni ozwa sebembeka amabala laba bamncoma namhlanje bembeka amabala ba convince abantu babo uthola umuntu akade engafuni luso umkhwanazi la kusasa mangathiwa nje kuba neqembu angena kulona noma livulayo hoza sebemgxeka amaxuku abantu thina sisebenza ngaleyo nto thina abanye bancoma into engapheli bacabangela izingane zabo bayazazi igibengu bafuna bengabe sefika umkhwanazi ilanga thiwa yimilo encoma ngaze ngenza ivideo ngikuncoma inkunzi le yayisebenza ngaleyo nto yokubamba kunjalo nje icwale ngawe yakufakela Ikaba kuphaka isibongo wanzaba bathi ngihambile bathi ngibonile bathi ngizenzile bathi wathinta ubhaka udakwe yini ngingqonde ebhoqa bhoqa imiza abafokazana ngothola lodwa labathi mangalifuni iqiniso mina ngiyeke mina akufani yabo manje khona bathandazela ukuthi engathi umkhwanazi angaqoshwa uyazini hayi ngoba bemthanda bayasaba ukuthi beke abaxoshwa uzovela vula iqembu bese evala wonke lamaqembu amancanyana awava abanye bamsupporters ibhlungu ihliziyo babona umonakala ngawenza mangathiwa unamaphoso uyamkhipha athi umkhwanazi hayi ke lalela ke iSouth Africa ngiyayirula la muntu akadinge ngisho campaigner angakhuluma kanye athi soqeda ama drugs athi soza show ukuthi abantu bayasebenza athi ubugebengu sizobuvala athi umphakathi kumele uvikeleke athi kumele ingane ziye ekole la muntu imanifesto yakhe baba already is out there ama political parties ayatwetwa afise ngathi angangaqoshwa ukuze agcinwe eyiphoyisa elapha
Sayizamicizisha Pastor. Leqithe elikhulumayo ngeke ulifice komathebethe bana leli. Ngeke ulifice komathebethe. Uyabona uma umkhwanazi bese ubeka lo president angazi ubani lo lelizwe leli. Lo naye lo nenkani lo yangazi ubani utrial noma ubani lapho nje. Yabona zokunzi lezo umkhwanazi ku level yokuthi baba athi eqhamuka nje nathi president yethu madoda yangena. Uyabona? Yangena. Awu madoda. Ba athi amasosha bengabe naye umuzi ukuthi iposture yakhe iyayifila lento athi behamba kuthiwa wahamba president. Umkhwanazi manje ulelo level. Kodwa ama political parties lawa agcwele ngizimi Africa azoyivuma liyonto. Ngeke azayivuma. Iwona azoshintsha abe izitha zikaMkhwanazi. Shuthi kuyimanje bamenze isilima. Amenze isilima. Show me looking back. Senzo Mchunu. Angimazi mina isigebengu. Namanje angimazi isigebengu mina. Futhi ngeke ngiconvince abantu ngaliyonto leyo. Angimazi isigebengu Senzo Mchunu mina. Ngiyangkhona kodwa makuthiwa khona kwenzile unobufakazi umkhwanazi singababaza sithi awu mase sibone evidence sithi awu sesibona inkantolo imshova phansi hayi singababaza kufana nokuthi uzala ingane kuthiwa ingane iyantshontsha kodwa mayifika lana ihloniphi kanje ize ingidlule umbhede kodwa kuthiwa ngaphandle yahlupha makuthiwa isiba nje umphakathi noma siyaboshwa uyathuka umzali uthi angiyazi isigebe angoba uyivikela indlela ebehavior ngayo ngaphakathi la angiyazi isigebengu ngani yami nami kuSenzo Mchunu angimazi isigebengu. Show me looking back. Papa